siyawukhupha shutha kwanwe siyawukhupha ngoba siyawukhupha shutha kwanwe siyawukhupha. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana, kwi channel ihamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu izinkulu izindaba lapha nawe ingane zakwethu. Umthandeni umfoka Manqele usekhipheke lapha na ke istatement sokuthi abalandeli ngomhla ka 29 okusuku lwekhuphukane nezakho yacetha abalandeli bakhe bahlangane ke lapha na ku Botha Road ukuze bazomphelezela ke lapha nawe ingane zakwethu beze beyofika Quarrisfontein. Ngiyafisa ke mina ukuze uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidiba lapha kwi comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, cenza subscribe cizene bell ukuze uzothola njalo ama notification emas poster ivideo entsha se channel siyabonga.